10,000 ubuyikhipha bufuna like uba lawyer back or like Yes. okay sure Yeah, basho kanjalo wathi lo baba bazoza bazoconfessa bona laba baba ababuli in 3 months time. Hayi, inhliziyo iyangishaya marithi hamba ukhipha ama-okap lawo. Okay, into manje uyenza njani? Ngiguqe ngithandaze mzala ngoba ngiyeza ukuthi lo valo alikho normal. Hayi, ngelinye ilanga ngithi ngibuye emsebenzini ngiphuphe ubanele. Ingathi ungimele khoneni bekathanda ukungimela egedini angivulela igedi. Lelo langa ngathi ungimele khoneni ngivula umnyango owemoto ne iphupho. Ngivula umnyango wemoto. Uyaphupha at this point. Yes, up to mncwa. Ngivula umnyango wemoto. Emncwabeni bayebeza abononhlanhla. Yeah, bazile emncwabeni. Mara uLungi azangeze. Okay. Ngiphusha umnyango ngiyambiza ngithi kuye yena makafika uvala umnyango mina ngimvulela ukuthi angene ephusheni yena uyawuvala uma efastereni so ngithi kuye kanti why ungazilweli uthi ngiyasaba ngithi mina ilwa ngikhona mina mosi ngikhona mina ngizokuncedisa athi ngiyasaba asho mzalo aswabe even ebusweni umbona ukuthi uyaswaba uyayibona athi ngizoceda nina mosi bese uyaflathela uyahamba mzala ngathi mangivuka ngifike emsebenzini ngathenga airtime ngafonela inyanga ngathi kuyo mhlamba ene mangimfonela into yokucala inyanga engibuza yona umfana unjani ungibuza ngefacebook yami lo wafaka imimezi ngithi umfana uright and ayikho into ezenzeka kumfana mhlambe labantu abakuthumele kimi ukuthi uzoyenza into yenzayo abakutshelanga ukuthi ngumuntu onjani mina ngiyazisense izinto mzala ukapi uye wakhipha or wakhipha nawakhiphanga mzali wakhipha kanjani incwadi yabona ngitshela yena ngithi mina ngiyazisense izinto mhlamba abakutshelanga actually naba bangazi ngitshela yona inyanga uyayibona ngithi lokufa komntanami ngakubona noma kwangidida kodwa uthe masekashonile ngathi nali lephupho you understand sekathi kimi hayi mina ngiyahamba ngiye eZimbabwe ngiyahamba uma mncane wakho no mama wale ntombazane nonhlanhla bayamazi umntanakho kusho lenyanga wathi mina ngiyahamba ngiye eZimbabwe manje ngamgcina kanjalo mzali athi uyahamba uya eZimbabwe ngihlalileke mzala ngenxeba for 6 years ngigqokise sibuye endlini mase sibuya mzala it was tough uma mncane sekangithumelele inyanga yakhe umama kaNonhlanhla from eMpumalanga hayi ithatha le nyanga sisi ababulali bakabalele bazomlandela lithe lami ngoba noLungu khona lapho akunandaba mangabe uNonhlanhla mele ezwe ipain fanele ayizwe wena onjani ofanele kuzwe ipain uyi1 okay ngiyithatha inyanga mzala kanti hayi kutwista mina isilima angisho manje uLungu batshela ukuthi besimise enyangeni 10 kusho ukuthi mhlawumbe bacabangile ukuthi labantu bangaze bangise enyangeni isebenza isidumbu manje bangihambela up front ngiyithatha inyanga mzala bona beze nama okap bathenga ama okap lenyanga ifike wagcobise ngezinto zakho wagcobise besithi kimi makafike ekseni angisho umuntu obulewa kangena endlini ufika etendeni azondlula ayimoshari akalala endlini athi kimi makafike ekseni ngoba mina ngihlala ekudeni ngicela umbambise lama okap ukhulume ungakhali ngoba ukukhala kwakho kuzomvalela ngithi kule nyanga hayi mina angeke ngiyenze into engayazi hayi angeke ngihlale ngingakhali you understand angeke ngihlale ngingakhali ngendlela umntanami angakhona ama okap wathathile wona yes uboy omdala mzala athi kimi uboy omdala yena uzoyenza ufuna umfo wabazilwele ngambuza athi Jabu uzoyikhona leyo nto wathi yes ngizoyikhona ngathi angeke ukhale wathi hayi ngizoyikhona ngifuna azilwele awathatheke uboy vele makafika eksena amenze kanti uNkulunkulu futhi mzala
unecebo lakhe sekabona ukuthi bakudomile abuye asebenzise elinye icebo lakhe kwafika umzala wasesayidini labo baba ebusuku makafika athi nithengile imbuzi na ngithi mina esithenga ngafuthi angisenamali remember inyanga ngiyibhadale 10,000 yayibona ngithi hayi mina angisenamali angiyithenganga athi phela umuntu oso ufuna imbuzi thatha inyongo yembuzi simgeza amanxeba sikhuluma ukuthi lento ingaphindi ibuye la ekhaya makazohamba so izobuya uyayibona wazula umzala ne-firstborn yami wayithenga ngemali yakhe leyo mbuzi bona bekho abazi bamgeza amanxeba bamgeza bathathela lezo impahla naleyo mbuzi bathi ayidliwa angazi bayisaphi kungcwatshwe mzala ebusuku ashaya lunyuvalo ngathi inhliziyo izoma ngoba ngithe mangithatha uLungi uNonhlanhla wafonela umama wakhe ngoba yini into eyenza ukuthi ngisho kanjalo mzala uma mncane ngimfonele in 10 minutes time bese kakhona ngeke usuke eIvory Park udrive 10 minutes to Lenasia South never noma sokuthiwa bophethe flight Shoot kahle the way story ngisizwa ngakhona ufila ngathi bamthipile umama ngale no umama ukaNonhlanhla nayi former eyalento usho ukuthi bekakhona so kusho ukuthi mangithatha uLungi lo wathatha ifoni ukuthi hey phela sebathatha uLungi wathi hayi ngiyeza sebathukile phela ukuthi uLungi abazi uzokhuluma noma angeke azakhuluma yes maybe umntana omncane ngabhasta phela yes so mina ngifona nje ukhona la kusho ukuthi kusadigidwa yona lento ufike wathini sekayicabangela mzala I was not there you understand mina into eyenza ukuthi ngicabanga kanjalo angeke ngikufonele within 10 minutes wena so ufikile from Ivory Park you understand mzala ngiyakuzwa mzala bafika noma mncane okaLungi omunye nabo malume abakalungi abayithu naye umama kaLungi mabangena mzala vele baluse uLungi but ugogo noma kaLungi bangamluyisi aluyise yilaba abanye mabamluyisa bathini mzala bafuna ukumshaya bathi ungasuka le uzobulalisa ubanele like bayalwa laba serious mzala okay bayalwa uze uthi uma mncane okaLungi sisiphili lo alale la ahambe naye kusasa ekseni niyofuna le ntombazane leyo and sisiphili uvula icase mina ngisebenza nomfazi kaBhekicele ngizoyenza sure ukuthi icase le ayithenga yangizwa mzala so mabathi uvula icase kahle so uvule la ifamily yakhe icase no bathi ngivula icase uLungi akhiphe ababulali bakaBanele ngoba makunentombazane obvious kusho ukuthi uyabaza ababulali bakaBanele you understand okay is fine bamshiya uLungi vele mabaceda ukuhamba ngifonela noMpendulo impendu phela nazi indaba bathi ngishilo hayi ukhazini wakho yena ngimfilile nje ngambona ngendlela actor ngayo athi ngizofika ekseni nangempela noMpendulo afika ekseni athi kimi uyapi ngithi mina siya esikolweni athi wenzani esikolweni ngithi ngiyofuna ugela athi yekela amaphoyisa enze umsebenzi wawo uyofuna ugela uthini ngoba ugeli whatever azoyivuma kithi une right ukuthi maseka semaphoyiseni athi bebangishaya bengithukile yes so wena ngina into engizoyenza ngikhaphe police station naye uLungi nangempela simthatha uLungi yimi uNompendulo uma uLungi The pain you're going through. Boy it was the first time ngilizwa lelo gama mzala umntana bakho bebambiza cheese boy umntana wakho bathi umgcokisa impahla edurayo umphathisa amafoni expensive umntanakho mina bengazi ukuthi uzofa yo njengomzali mina bengazi ukuthi uzofa umntanakho ubulawa amakolwane mzala angilazi negama lamakolwane ngiyabazi mzala yilabo budi like amazamazama abanye bagqoka ingubo bangahlangana nawe bangakutrapa mzala ebusuku yes umntanakho ubulewa amakolwane umzala wakho uthenga amakolwane wathi uzokushiya nesikawu ngeke usikhohle ngoba ucabanga ukuthi uhlakaniphile udriver ama-ambulance wakho umuzi omkhulu eSouth remember umama lo akangazi mzala ngibuka uLungi
ulungabuke phansi athi umntanakho basebenzise intombazane kufeni kwakhe lo ushele intombazane wayishelela umntanakho intombazane yakho ijola namakolwane ukuthi makubulawa kuba ngathi bokulwelwa intombazane mzala wait bathini mzala uLungi la funda khona eWoolmead uthatha umngani wakhe wamjolisa noBanele ukuthi makufika lokufa lo abakufomile kuba ngathi bokulwelwa intombazane so kahle uthi wena ulungi beka iplanile lento ukuthi mayenzeka kube ngathi yes ulungi njengoba mncane mzala usho ukuthi uyiplane nobani mocabanga angisho yasho umama uthi lo nomamakhe umamakhe wathi ukufuna ukukushiya neSky uNonhlanhla ufuna ukukushiya neSky ungeke usibone i-cousin yakho yes hey man and then mina I like say Lungi hayi mamkhulu le ntombazane ikhona esikolweni yona iye yashela uBanele angayifuni wacale wangibuza ukuthi ubhuti wakho wathi i-boyfriend yakhe igcoka smart ngathi mina akusi boyfriend ami umzala uyabona wathi yena hawu umzala wakho umtshela ukuthi ngiyamthanda mina bengingazi ukuthi ugirl usajola namakolwane mina bengicabanga ukuthi uhlukene namakolwane mzala ngathatha ifoni mzala ngafonela umama kaNonhlanhla umamncane wami ke manje uNonhlanhla ukuphi yena ngaleso sikhathi ukwakhe mzala uyazi ukuthi umntana wakhe uze lapho kuwe ngimthathe kuye nje mzala angisho ngiyile mzala ima kancane angisakuzwe ngicela ukukhipha kancane mzala njengoba bengithi ngisesibhedlela uyabona iyakubona mzala skisi mara sibonga impilo mzala ngingadlali ngawe mangithi ngisesibhedlela uyabona mzala angikuzwa kahle niye nini esikolweni after ukufa ukushona ngolosithathu uBanele ushone nini uBanele ushone Sunday Monday yes ushone Sunday Monday ngayomconfirm emoshari ukuthi uyi Tuesday ngayomkhipha emoshari kaGovernment ngamusa emoshari iprivate lekuzomncwaba ngayo Wednesday sisesikole sise police station akasekho esikoleni ugirl seka resignile futhi seka pregnant and Tuesday ugirl bekakhona maka accuse ebusuku ubuziwe ukuthi ugirl uyeza esikolweni na wathi yes Monday uzile ngamtshela ukuthi uBanele ushonile wakhala Tuesday namhlanje angisho accuse Tuesday namhlanje uzile ugirl ngathi mangihamba naye kwachamuka omunye umngane wakhe wathi hawu ngikubona uhamba no Cheese Boy Sunday kanti waye ungasifunela uCheese Boy sesikhathele amakolwane abongcoli mina ngabamba umngane wami la ngathi waye ungenza isilima ngikutshela ukuthi uBanele ushonile uzikhalise kanti bona yiSunday lithe lami umngane uthi ube noBanele until nini Sunday athatha until ngo3 ngathi lunginikela manga bafethu F1 thank you so much to everyone bekatype iF1 i-report seyisukile lapha ukuthi i-restriction seyisukile thank you so much bafethu ngiyabonga ngicela bafethu sabeni siyeni ku 3 million likes bafethu siku 600,000 likes mongabu lana live ngicela uthepe live kanje until kuzokuvele i-heart lapha phezulu izohamba kanje and also please go to your gifts ngale phansi ema-giftini wakho on the right hand side uzothola anything oyithola ngara izosusa ku most popular ku number 48 aseni ku number 1 on TikTok bafethu bracelets cheer me up lela mzana athi athi umntana wakho uhlolo ukufa uphumaza ukuthi uyofa kodwa waphuma athi mamncwaba futhi umthuke okay athi kulungu wena uyohlupheka uzoyofa wena because lento ekwenza ukuthi ukhulume awulale ebusuku uyakufikela athi ambotshela umamami uyinto ekwenza ukuthi uloke ukhuluma ebusuku awunabuthongo but ke angeke antshele ngoba kunabantu abadala bambackupayo makavuka ekseni abatshela ukuthi uBanele uyangihlupha bayambackupa bona ukuthi thina sikhona ungakhathazeki sikhona thina hey mzala
Sibuyele endlini uLosithathu. Anonhlanhla akasezi kwami akabuzi nomntwana ukuthi unjani. ULungu uzowakhululwa yimi elangeni lesi3. Ngambisela kubo. Because akunayo information engiyitholayo, uLungu unezitori zakhe eziningi akunayo information nini ubanele iboyfriend yami yamtshela ukuthi izombulala, iboyfriend yami inesky esigababhubuso. Bokuyilezo story ke mzala. Friday unompendulo angezi. Ngo10 ngimfonele impendulo kanti ukuphi? Athi kimi, hayi mina sengifake washing emshinini ngiyawasha. Ngithi phela angathenga ukudla angayenzi nix. Ifamily yakhiphi ngithi abakafiki. Athi hayi mina namhlanje ngithi ifamily izobe khona but is fine ngiyeza. Fika unompendulo sambe sothenga ukudla mzala ngisayocala ngenyama isayosikwa isayenza yonke into. Yazi mzala bangifonele emoshari ku4. Kimi siyavala umgeza sikhathi bani umntwana. We have ukuthi strobe yonke into sigijima. Ngiyele. Sogeza umntwana. Mzala ngathi mangimgeza khane ngibona ukuthi la ugwazwe 3 times. Ya remember ukuthi ngabona lawo Ukusophera eglazini. Khane ngibona ukuthi la ugwazwe 3 times umntwana. Enyaweni ngathi bekashaywa ngembazo. Inxebe elikhulu mzala. But manje into engibangazayo kule inxebe elikhulu ibruka lidabukanga. Or bebamkhululile mabamshaya I don't know. Bamgcokisa after I don't know. Because kube bamkape kunebruko ngabe ibruko nalo lidabukile ngoba inxeba bekukhona ubona ithambo bobona ithambo. Hayi umgeza sinomngani ngithi mngane hey kuyabanda ngoba ubanele ushone Sunday Monday kwaqala imvula uze wayongcwatshwa kuyimvula mzala. Ngigijime ngithi